Mlalelo Ukhozi FM namhlanje samukela ke umeya weTheku uKhansela Cyril Xaba noNkosi ohlelweni masisukume sakhe iTheku. noNkosi siyabingelela. Ngibingelele nomthiya nabalaleli bokhozi FM ngiyabonga ukuthi nibe nami namhlanje ekseni. Baba. noNkosi sike sathola indaba nje la ethinta ukuthi ongqongqoshe esingakhuluma ngoThembi Simelane osuka kuhulumeni kaZwelonke ehambisana noSiboniso Duma naye futhi ongqongqoshe esike seza ukuthi ngathi bazohambela umkhandlu weTheku ngomhla ka20 ngolwesithathu ukuzozibonela inhlelo zokuhlaliswa kwezisulu ezeyikhukhula. Ingabe lokho kusho ukuthini? Yebo mfethu kunjalo ngolesithathu sokwamukela abaphathiswa ababili uThembi Simelane ongqongqoshe kaZwelonke kanye noSiboniso Duma ongqongqoshe weprovince abaphathiswa ke ezokuhlaliswa komphakathi bazobe bevashele ke inhlelo ezilapha eThekwini sizoqala eLovo lapho bekuzonikezela khona izindlu kulabo abasala Dingwane ngenxa yesikhukhula. Siphinde sihlole inqubekela phambili kulolu hlelo lokwakha izindlu. Sikwenza lokho uqinisekisa ukuthi umphakathi ubuyelwa ithemba futhi ubuyelwa isithunzi. Sophinde futhi ke kwehliwe kulapha eCattle Crest lapho ke kuzothola olunye futhi uhlelo lokwakha kwezindlu kuzobe kuba nokhukhula engakho lomhlangano ozoba lapha ke eCattle Crest Sports Field ngo-12 min. Siyanxusa ke umphakathi ukuthi uphume komningi bawo ukuba nawo ukwazi ukuthola ithuba lokuzikhulumela nongqongqoshe lezinhlelo ke zibalulekile kuthina njengeTheku ngoba ziqhakambisa ukusebenzisana phakathi kwenhlelo zontathu zikahulumeni. Uhulumeni wethu kamasipala weprovince wenational ngoba kuzosenzeka lezi zinto ezenziwayo kungenxa yokuthi sisilekelele nathi ngokuba khona komhlaba nokufaka ama-services nokubheka ukuthi iproject iyaqhubeka ngendlela. Siyabonga. Umsanda kuvulwa umsakazo sisohlelweni masisukume sakhe iTheku kanti ke sihleli la kulesi sikhathi ke nomeya weTheku okuyena ke uKhansela Cyril Xaba. Sibuka kakhulukazi nje okwenzakalayo eThekwini njoba ejwayele ukuthi njalo afika zosibikela uma kungulwesibili. Senzela ukuthi uma uthi usanda kuvula umsakazo noma uyaqala ukuthi ulalele kwiVABS. noNkosi sike sakubona inyangeni ezimbalwa ezedlule ubheka ingqalasizinda yamanzi lapha endaweni zaseningizimu neTheku njengoba ke siyazi ukuthi kulungiswa nanepipe leli elikhulu elibizwa ngeSouthern Aqueduct. Siyezwa futhi ukuthi ngenxa yalomsebenzi oqhubekayo kungase mhlambe futhi kubonakala sokuba nokunqamuka kwamanzi eindaweni eziningi. Kulokho mhlambe thina njengezakhamizi silindeleni. Yebo mfethu ipipe leli elisidle 1.2 billion rand liphakela abantu aba 1.2 million kusukela lapha ereservoir izinqamuke eWestville liye koQueenstown liye koChatsworth lifike koMlazi lize lifike eFolweni. Ubukhulu ke bepipe lelo ilele ethiwa imail ngenxa ke yokulungiswa kwalo leli pipe kuzoba khona indawo la isiphazamiseka khona lezi ndawo izophazamiseka kusela ngolesithathu umhla ka20 kusela ekseni ngo7 kuye ngolesine ngakusasa umhla ka21 khona ngo7 ekseni nje 24 hours. Ngenxa ke ukuthi ke uma kwaphazamiseka sesimroza ukuhamba kwamanzi thatha isikhathi sokuthi ireservoir noma ama-reservoir aphakelwe leli pipe agcwale. Futhi khona ezinye indawo ezokuzithi ukubambeka singasheshe siphuthume zisheshe ngozathole amanzi kodwa lizobe selivuliwe lona ipipe. Indawo ke mfethu ke ezophazamiseka sicela ukuthi umphakathi waseKlerota wasesiphingo uMlazi Folweni Dodoza Golokodo ubamsane nathi kulolu daba ngoba ibona bazo ephazamiseka. Sicela ukudlulisa ke ixoliso kubona ngalesenzo kodwa lokho izinga ezama ukulibeka esimeni sokuthuthukisa ukuphakelwa kwamanzi endaweni eningi ngoba uyakhumbula idimi ngesikhulile so nathi kumele sikwazi ukuthi isupply yethu kwazi ukuhlangabezana nedemand. Siphinde sibuye futhi noNkosi sibheke isamehlo ethu lapha eConubia. Siyabona ngathi khona intuthuko eyenzakalayo lapha ya nomkhandlu weTheku engathi nikubeke eqhulwini kakhulu njoba sike sabona futhi uhambisana noNgqongqoshe wezemfundo uMnumzana uSipho Hlomuka niya khona kule ndawo eConubia beniyokwenza.
angibonge mfethu sayihlonze indawo yaseKhonoba njengendawo enkulu esokwakha kuyona izindlu ezicisho zibe ngaphezulu kwa-15,000 so lo msebenzi kusuvula inqwaba yamathuba emsebenzi njengamanje ke sesikhona sezisebenza izindlu abantu sebethutheleke khona kukhona ke manje isanduku zakhe zo-2,600 saqhubeka futhi nokuzakha izindlu njengohulumeni ke onakekelayo mfethu sathatha isinqumo sokuthi lapho kuhlaliswa khona abantu kufanele kube khona nezinye izidingo zomphakathi kungakho nje umnyango kwakuthiwa i-Department of Housing yashintsha kwathiwa i-Department of Human Settlements ngamanye ukuhlaliswa kwabantu inhloso ukuqikelela ukuthi abantu sibahlalisa endaweni ebuyisa isithunzi sabo ngokuthi ibe nawo wonke izidingo noma izikhungo noma ama facilities abadingayo ungathi usuhlele endaweni kodwa awazi ukuthi isikole ingane izofunda kusiphi izwakiphi clinic yabo fanele yonke nje into beseduzane ngakho ke njengomnyango wezibambisene nomnyango wezemfundo kwakhiwa isikole esikhulu lapha ingadlangadla yesikole and bekade izosivula kumhlonishwa kuzolandela ke ngecrash kube nenkundla zemidlalo kube neclinic konke lokho indlela yemizamo ukuthi abantu impilo yabo nokuphila kwabo kungaphazamiseki and nalabo ke abahwebayo sobalekelela ngezakhiwo zokuthi bakwazi ukudayisa ngoba nalabo abadayisayo kuvuleka kulondawo entsha kuvuleka namathuba amasha etransport sekunamatekisi ahamba khona kunabantu abadayisa khona izitolo nani ngisho kusene economy entsha kule ndawo esesivulile ngoba khona ukuhlaliswa kwabantu ngale ndlela sibonga nganje ukuthi sibambisene nabantu and bayithathele intuthuko yethu abayivimbi futhi and kodwa ke asikhumbuze abantu bakithi eNingizimu Afrika kakhulu zabeThekwini kuthi kakhohlwa ukukhokhela ama-service ethu sikhokhela amanzi ugesi and nama-rates ngoba ile mali esiqoqayo eyenza ukuthi silungise lama services okuqina abantu abangafandalazi infrastructure kahulumeni ngoba le infrastructure yakhelwe ukuthi isize bona ngibonga kakhulu ke Mdlozi. Siyabonga kakhulu Nonkosi sophinde sihlangane futhi ke ngokuzayo. Akube njalo futhi ngibonga kakhulu ubalaleli. Kanti ke lolu hlelo ubulethulelwa ngezilokothe ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe ithi